The following content is not suitable for umlaleli ongaphansi kweminyaka ewu-18. Ake singene elawini la magumede. #ILM on Gagasi FM. Hi, sanibonani igama lami ngu-Distance Gumede ngumbhali wengosi elawini lika magumede ephuma njalo kwisolezo langomgqibelo. Kubuhlungu kuba indoda enompho omncane yize ngingeyona indoda futhi ngingenawo umphi kodwa ngiyacabanga nje umzimo obhekana nabo uma sekumele ukhumule phambi kwentombi. Phela umuntu onenduku encane akathatheki nje serious. Angazi nami ukuthi kudalwa yini. Obuka ngoba ngisho abantu besifazane bexoxa begxeka amadoda nokubhacaza kwawo embhedeni. Onenduku encane akasali kuleyo ngxoxo. Angazi ngempela ukuthi amadoda ancishiwe ngaphambili andlelane ngoba niwagxeka nize nigegetheke impela kubonakale ukuthi aniwaphiwe. Ngiyakhumbula phambilini ngaye ngabhala ngendaba yokuthi usayizi wenduka usho lutho kodwa kubalekile ukuthi umnikazi wayo uyakwazi yini ukusebenzisa. Ngihlale ngenza nesibonelo ngokuthi ungaphatha isibhamu esikhulu omunye aphathe esincane kodwa okusemqoka ukuthi uyakwazi yini ukudubula. Umuntu nomuntu udalwe umdali futhi sidalwe ngendlela engafani ngakho ke uma kwenzekile wena siswahlangana nowesilisa onesithuphuluzana ekubeni busujwayelo ophiwe akumele uthuke kodwa kumele uqonde ukuthi abantu abafani. Ibhlungu ngempela lento eyenziwa yithina abantu besifazane ukuthi sihleka amadodana emincane. Yebo kona kuyiqiniso kuyathusa ukulibona lelincane kakhulu. Uvela uzisole nokuthi ubuyaphi yingakho amadoda amaningi analenkinga agcine ebhekene nenselelo zokubalekelwa abantu bawo. Kuyadlulela ke uma uthola ukuthi indoda izoba nelincane iphinde ingakwazi nokulisebenzisa futhi iphinde idelele noma uthola ukuthi ayidlulwa skate. Namhlanje ngifisa ukukhuluma nalabantu besifazane abathatha kancane lamadoda angaphiwe ngaphambili. Ngiyanicela bandla yekani ukuhamba nikhuluma kabi ngabo nibenza inhlekisa. Noma ngabe uyabona ukuthi uficene nesishumpuza kodwa leyo akube imfihlo yakho nothandiweyo wakho hayi ukuthi uhamba uxoxela lonke ilokishi ngalokho. Lokho kuyehlisa isithunzi indoda futhi kwenza ukuthi abantu bayithathe kancane. Akusiboke bonke abantu besifazana benza lo mkhuba. Bakhona Nkosi yami abakwaziyo ukubekezelela abafele ngaphakathi noma umuntu ebulawa indlala kodwa kube imfihlo yakhe nesoka lakhe. Futhi ke akusibo bonke abantu besilisa abangawenzi kahle umsebenzi ngenxa yokuthi induku yabe encane. Abanye bayawenza impela futhi bazi basifakazele ngokuthi upelepele weyinyoni uyababa. Dadewethu uma umuntu wakho umthanda ngempela ngicela umseke futhi ubekezele kunalokho nizame indlela nezitayela eningasebenzisa ukuze nijabule. Nami futhi nginganisiza ngimnikeza amathiphu azonisiza kanjalo nezitayela eningayisebenzisa ukuze nizokwazi ukwenelisana ocansini. Kubuhlungu ukuze umuntu egxeka umuntu wakhe ngenxa yokuthi unempilo emncane ngoba nakho kunempilo elincane nithakashoniswe iphi nithakalahle kuphi. Umuntu wakho umthande njengobe njalo. Usungakwazi ukuthi ulalele izinkulumo zami eziqoshiwe ngokuthi uSMS igama elithi Elawini enambeni ewu32721 elawini lika magumede ziphuma zishisa. Wake up with a bang. I love mornings with Msokoloko and Njaps.